Zingane zakwethu nakuphi nakuphi la kufinyelela khona leli khasi lethu Umtolo TV siyanibingelela. Lo nibingelelayo intatheli yakhona la kwaMhlaba yalengane. Esikuphathela zona osuku lanamuhla ezithinta isifundazwe salapha eMkhanyakude district okuyivimbukhalo area. Le ndawo iphethwe ikhansela uMabika. Lona khansela elavotelwa umphakathi ukuba kuba uyena oqhubekayo aphathe noma alawule lo mphakathi, abheke izidingo noma izikhalo zalo mphakathi. Lo mphakathi ukhala ngokuthi leli khansela selokhu langena alikaze lize li-athende ama-meeting lo mphakathi oba nawo. Zikhalo zomphakathi akazazi. Uthi umphakathi amanzi selokhu bawagcina ngo-2009 ukuthi babe nawo kule ndawo. Okusho ukuthi onke amakhansela akule ndawo aseke yaphatha, alikho kusho nelilodwa like lalwa indaba yokuhlinzeka kwamanzi emphakathini. Abantu bakule ndawo banemfuyo, bayalima, bakuthanda nje ukutshala, kodwa bakwazi ukuzenza lezo zinto lezo-ke ngenxa yokuthi amanzi awabonwa. Ibuhlungu lento eyenzeka kule ndawo ukuthi abantu amanzi bangawagcina ngo-2009. Okusho ukuthi njalo nje uma bedinga amanzi abantu bakule ndawo baya emfuleni emibili okuyibhudlu river kanye nomcakeni river. Iyona mfula emibili ehlinzeka abantu ngamanzi kule ndawo. Bathi abantu bakule ndawo amanzi kulokhu bawagcina ngo-2009, injini ile emfuleni omkhulu ohlinzeka lo mphakathi wonke ngamanzi okuSibhayi. Lapha kwimephu yakho ubhalwe uSibaya River. Uwona mfula okwazi ukuthi uhlinzeke yonke le ndawo ngamanzi. Indawo lena enkulu kakhulu. Kepha abantu bakule ndawo sebakhetha ukuthi bazifakele amabhoholi. Akubona bonke futhi abawafakile, yilabo abanamandla ukuthi bawafake amabhoholi. Besicela uMkhanyakude district usondele kulabantu bakule ndawo. Usondele kulabantu bakule ndawo uzwe izikhalazo zabantu bakule ndawo. Abantu bakule ndawo bayakuthanda ukulima ukuthi bazitshalele, kepha abakwazi ukwenza lokho. Akubona bonke futhi abantu bakule ndawo abasebenzayo. Abanye babo baziphilisa ngakho ukuba bakwazi ukuthi batshale, bahambe bayodayisa ezimakethe. Kepha konke lokho-ke abakwazi ukuthi bakwenze ngesizathu sokuthi amanzi akule ndawo awekho. Uma amanzi kule ndawo ephuma kuthiwa bawabona kanye ngoDisemba, kuba usuku olulodwa vo, noma kuyisikhathi lapho kuvoteliwa khona amakhansela. Yilapho abagcina khona ukubona into okuthiwa amanzi. Siyacela Mkhanyakude, siyacela nani nonke eniphathelene nokuhlinzeka lo mphakathi ngamanzi, nisondele kubantu bakulo mphakathi nibahlinzeke ngamanzi. Amanzi asebenza izinto eziningi empilweni yomuntu, kepha uma kodwa uwalanda emfuleni awukwazi ezinye zezinto ukuthi uzenze ngenxa yokuthi ucabangela lamanzi ukuthi uwalanda kude kangakanani. Sondelani Mkhanyakude, sondelani Mkhanyakude district, nonke ngokwey'khundla zenu ngokuhlukana kwenu, nize kulo mphakathi nizozwa ukukhala kwabantu kulo mphakathi. Isigodi lesi sasevimbukhalo esingenawo amanzi. Baningi abantu abahlala kulesi sigodi, kodwa kubuhlungu ukuthi abantu bakule ndawo amanzi abanawo. Besicela ukuthi nisondele. Mina uZithobayo, intatheli yakhona la kwaMhlaba yalengane.